Mina ufuna ukungitshela ukuthi ubaba kaFalakhe uyongilobola vele besivele isikhona le ntombazane ulobola nini kanti 2021 ubaba ezozovela ekhaya 2021 shothi bese hlangeneke noShuku mina bengaloboli wena kahle kahle mina bengilobola ingane yami yes hawu kanjani bengaloboli wena mina kahle mina sishodi ngomshado nje manje asaziye ngoba noma mhlambe ayiwona amangofu yowatshela intombazane yakho leyo ingakho usungazi ukuthi uzothini ngoba phela njengamanje mina nawe sishodi ngomshado ukuthi sishado mina sinomuze suwakhe ndwedwe mina ngiyaziwa kini ngingoduso yami nami bazongazi mhlawumbe kungenzeka ukuthi yena akakwazi lokho umtshelile iqiniso ukuthi wena unengoduso wena thina ngokwesonto thina sishadile ngokwasesontweni sibhalile thina esontweni konke lokho ke wamtshela usixolele ngamasonto khuluma phela umusa ukuthula zonke lezi zinto yonke le phathi eyakho wena isikhathi sakho sokuthi udanse ngizophuma mina nangu umuntu engikhuluma naye ngoba ngizophela awuzokhuluma kahle ngizomva into engizomva wena ngizomva ngijwayele kabi angikhulumi nawe mina ngikhuluma nje nawe njengoba awuphuzele nje akhe namarasho hlisana ungazikhulumeli hawu Ngiyanibingelela lana kubabukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami igama lami Sidufuza Dlanga Mandlezulu. So today's vashalo ke udadewethu na kanjani khona lento esenhlizweni yakhe angasetholi kahle hle ngomuntu wakhe athandana naye. So sizozwa kungesikhathi esingakanani sabona kanjani? Ngiyaphila sisami njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kube nesibongo nala usokhona. Igama lami nguNosibusiso Ngwakangcobo Isibongo. Ngosuka ngisuka eNdwedwe. Bathi ngokuhlala la eThekwini ngihlala kaSanti. Oh, all right. So mhlambe ungithi fahla kancane ngempilo yakho ukhula. Besinjani nje esimekhaya mhlambe ngababazali bebe caphuna kusale noma bekwabazali nje bebe afford beningalali ningadlanga uthola ukuthi ucela iteki le Nike ngingashiya ukuthi linda kuze kuphele inyanga uvela uthole nje naphakathi naye inyanga noma mhlambe bekunzima ekhaya kuntuleka ndlela thizeni so nje sisami nje mangingakubekela nje kafushane so ekhaya ngikhuliswa ugogo. So besikhuliswa ugogo nje yedwa because uma ubehlala la eThekwini naye ezama because bengenawo umsebenzi nje yabo alright ubebamba nje lawo matoho ngingasho nje ukuthi isimo impilo ayikabi izintotozi yabo ngikhulile nje yabo kodwa besingekho right ekhaya ugogo kuliphi side igogo zaluma wami komalume okay kababa bukhona umuntu oboxhumana naye ebenithandana naye ebenizwana nibhekana nje bukwazi ukuvakasha yeah ngingasho kona ukuthi beku right ekhaya kababa kusakhona ubaba kuyona ukuthi ubaba sheshe washona ngisamncane so kuthe sekushone ubaba ke izinto zaqala zashintsha then ubaba besiba u2 mina nobhuti wami then nobhuti kwawumuntu osheshayo ukushona so kwahamba nami ngawumuntu owabe osedonse inyawo ngawo ukuthi ngiqila ngala iside ndahamba ngoba vele ngikhulele khona yebo. Kodwa manje kuyenzeka ubabone. Yeah, ngiyenzeka manje ukuthi ngibabone because sengimdala nami sengiya-understand. Mhlawumbe ngiyenza ukuthi ngaleso sikhathi ngangisamncane bezinye izinto ngingayi-understand yabo. So since manje sengimdala sengikwazi u-understand ngempilo. Yabo sengiyakwazi ukuthi ngihambe ngekhaya nje ngiyabacheck ekhaya. Okay. So ngiyafisa ukwazi ngalomuntu othandana naye manje ukuthi nihlangane muphi unyaka nihlangane kiphi inyanga mekuthi sakhumbula and iqala i-relationship yenu beniphathele kanjani wena umphethe kanjani naye futhi bekuphethe kanjani? Okay sithi nje mangingachaza uSibusiso sihlangane naye 2015 ngangenza umatric naye wayenza umatric because sahlangana naye ewolo kwakuyi-prayer leya matric shothi ngasho ukuthi ikhathi zoNovember nje mase kuzobhalela i-final exam. So saqala-ke kwawukuthi okay sajola vele uthando uhlezi uzoba mnandi-ke vele mabeqala so nje kwakuthi ya kuba mnandi 2016 samuva seza la eThekwini sozama amatoho sesiqedile ukulokhuzana ukufunda cause naye mina naye yabo besikhulumisisa impilo yami naye ngingasho ukuthi icishe yabo icishe ifane kanjalo yabo. So naye ayikho enye into abe nayo ukuthi mayiqeda isikole kumele ahambe eyozama umsebenzi nami nganginaloko so sesiqedile kwakuthi 2016 siyamuva ke size eThekwini sizozama umsebenzi sahlala khona kaSanti
Then isahlala kaSanti ekuhlaleni nje kumnandi kuqhubeka nje kwathi 2017 sathola umntwana because nayo bengenayo ingane nami bengenayo 2017 sathola umntwana saqhubeka nje kwakuhle nje kumnandi sesithole nani indlala ifake-ke yabona nje kwavele kwamnandi kakhulu ekhaya. So kwathi 2020 ubaba wacabanga ukuthi ucabanga ukuyovela ekhaya since neminyaka yabo sesithanda neminyaka eminingi. So kwathi 2020-ke kwawukuthi-ke ubaba kuyahamba uyovela ekhaya nje kwaqhubeka-ke nje sa-right nje abengakabe nje ngize ngisole lutho noma mhlambe ngibe ney'nkinga ubaba uyasebenza usebenza udrive ama-truck and ngaso sonke isikhathi ngihlezi ezongi-update-a ukuhamba kwakhe nje nama-shift akhe yonke into ayikho into eyimfihlo. Besenize nahlala nonke? Yebo sihlala nje ndawonye sonke nje sobawu-3. Okay. Mhlambe egcekeni la kubo noma waphuma umuzi wakhe? No, ngingasho la eThekwini asakabi na umuzi. La eThekwini siqashile sisilokho nje safikele lapha kaSanti. So la eThekwini siqashile la kuyikona kona la asakhe khona sakhe emakhaya. Okay. Sakhe emakhaya. So ekuhambeni kwesikhathi kube sekushintsha kuphi ibe isiqala kuphi inkinga mhlambe izinto ayijwayele ukuzenza isaqala i-relationship wa notice ukuthi okay ekuhambeni kwesikhathi akasazenzi lezi zinto lezi and uthe ubone lo umehluko loyo uhlalile naye phansi ngesineke nobaba wengane yakho okuwumkhwenyana futhi ngoba usevelile ekhaya umchazele nje ukuthi okay ngiyabona la ukuthi awusenzi ngalendlela owangijwayeza ukuthi wenza ngayo ushintshe phi noma yini le esikuxaka kangaka esidala ukuthi ungasakwazi ukuzenza ezinye zezinto. Okay, shothi nje engingakusho nje siswami la indaba iqale last year. Okay, ikhathi bekela koJune ngabo June kanje. So ubaba ifoni yakhe siyashare ifoni yakhe ayinayo ipassword okokuqala lokho neyami ifoni angiyilokhi. Alright, okwesibili ama-shift akhe ngiyawazi ubaba no4 days esebenza esemgaqweni uno3 days futhi off esekhaya. Mangabe offile mawukuthi mhlawumbe eqondana nokuthi ama-offers ayafana sike sigoduke sambe sekhaya ke siyovula because umuzi osekhaya unamuntu. So la engiqale khona ukunakisisa ukuthi no engase sekukhona ushintsho ubaba ifoni yakhe isiyakhiwe. Alright. Okay, ngingakunaki lokho ngingasheshe ngitatazele. Okay, ngithi ngisabuke lokho ubaba usenokusebenza ama-overtime. Sematasa kakhulu. Usebhizi ubaba shame. Ubaba shame badla kasa-record. Hayi studio. Hayi shame ubaba akaseze studio shame. And kuyangixaka kwaphela ubaba ngiyamazi ongisho ukuthi ukhathele kangakanani. Uncamela nje ukuthi nje avela azumekele khona e-studio. And yabo nje le yabo ngingasho ukuthi indaba ye-studio la iqala ukuthi no ngibona ukuthi lento i-serious yabo. Okay, ngihlala naye ubaba ngimbuza ubaba ukahle ngi-right hayibo. Baba emsebenzini bavele baqhamuka sebeqhamuka nje sebekutshela ngama-shift hayi kube ukuthi ushona le nale hayi kezwakala baba. Manje ifoni mhlambe wenzelani mhlambe labantu labo osebenza nabo bayayithinta yini ifoni yakhe sengibona ngoba isilokhiwe. Hayi ubaba achaza shona le. Mase ngivele ngiye e-studio ukuthi hayibo baba usurekhoda kuphi? Ngoba phela mina Nkosi yami awusarekhodi mina awusafuni ngisho ucela nje noma eyodwa Nkosi yami umusic owodwa nje ukufaka nje noma eyodwa ingoma. Hayi ubaba hayi kube ukuthi hayi nami futhi ngingafuni because ngiyamazi umuntu omkhozi umuntu wakho onawe uyamazi. Okay, ngithi mangiqala sengimtshela ngalezi zinto okay ngiyabona indlela abo enza ngayo. Okay, mina ngivele ngishone phansi ke phela ubaba ngeke ngize ngiphamisele ikhanda. Okay baba ngithi hayi alright ba inkinga kube ukuthi ke mina sithi sengimbonile vele yena indlela enza ngayo mina sekumele ukuthi ngiqhubeke ngavile indlela enza ngayo singitshengisile ukuthi ubaba khona into yaphizi ngayo matasa. Alright ngiqale ngicele ukulokhuzana ngicele ifoni yakhe ngimtshele ukuthi ngifuna ukumsendela izithombe zengane because kade ine trip. Okay angisendela anginikeza ifoni yakhe angivulele ngilanga bese ngithola khona. Sengithola kahle isigcwele because lento leyo bengisayicabanga mina. So ngase ngayithola ke kuyitholeni kwami
kwaba nzima ukuthi ngimbuze because ngiyamazi vele ukuthi umuntu kanjani. So izinto engiyibonile lapha zingicacele ngitholile ithombe engathi bekwe kwi-date ngalolu suku engitshela ukuthi kwi-overtime kwayingeke overtime kwawukuthi babeyikhuphile bese ko-hotela ko-Royal Hotel angazi noma ko-Royal noma kuyashuthwa kuhle kufunzana wena ama-strawberry yabo nje yinhle into ugeli nje ugijima ngama-ranger kubhizi nje yabona nje ukuthi yinhle into futhi is not like ukuthi into nje into yabo nje ekhona ephilayo eqhubekayo. So ngokuthi ubaba kwami ngiyamazi ukuthi umuntu kanjani. So ingakho ngivele ngadecide ukuthi ngeke ngizwe wena mhlawumbe ngani bakhona nendlela mhlawumbe ongangisiza ngayo ngoba ngiyamazi. Ngimcelile ubaba ukuthi akasondele sithi unginezile inamba yakhe vele ngamfonela ngamcela asondele kwi-love show nomuntu wakhe. Yes. So njengoba ula kusho ukuthi naye njengoba ela kusho ukuthi ukhona hamba naye njengoba ungekho eduze kwakhe manje. So ithi ungineza ithuba ngimbize ke naye umuntu ahamba naye loyo ikhulumisane nabo bobawu2 ngiyothi mase ngiqedile bese ngiyakulanda. But manje sakhulumisana nabo wena ungekho imuphi umbuzo ofisayo ukuthi ngikubuzele wona kubaba because ubaba akazi ukuthi wena ubhalele kwe-show yena wazi usuze kwi-love show nje kuphela. Ufuna ukwazi ini? Mina akukho nje okunye ngifuna ukwazi ukuthi ubaba mhlambe isizathu sokuthi azathathe lesi sinqumo sokuthi athole omunye umuntu wesifazane sona siphi because angikave ngaze ngakhathala. Akukho la ngaxeka khona ukuthi mhlambe ngabe inkinga imaphi la ngilekha khona ubaba ukuze ngizokwazi ukuthi ngiqinise kuleyo ndawo. Useke wamcela umntwana owesibili? Yebo, useke wamcela kuyikona futhi angikabe ngize nginqabe kuyikona ukuthi ngasho ukuthi isikhathi besingakaqondani besingakashayi. Ithi ngibalandeke ngikhulumisane nabo. All right ngiyacela sisondezele baba. Sifuna sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwethu lwezothando. Ngixolele bafethu ngevoice yami akabuyi kahle angakabi right umkhuhlane nje usamngedla bathi ngizoba right kungesikhathi esingakanani. Phinde futhi ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ngeimpande zama-Africa lapha kwi-Black Life Traditional Pharmacy akhona ama-products namanje ungasithinta ku-062 219 7748. Sanibonani njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nasinabahle. Siyabonga. Fanela ning, fanela long. Siyabonga. Ngicela kwazi sisuthi umabani ubuya kuphi nendawo? Umashangase oqhamuka khona nje la eMthwalume. Ushuku. Yebo undaleke. Kuphi nomthwalume? Nkosi yami siyaphi manje lapho siyaphi manje lapho ngoba ngikhulile khona la eThekwini nje bakisemlazi iNUZ iNUZ. Ubhuti bani yena? Kama lami ngusibusisa ngwantuli. Ntuli. Yeah. Endwethu. Yes. All right. Uhlangane kuphi ke noShuku? Bekumuphi futhi unyaka? Mangizokhuluma nje iqiniso lonke. Ngithi nje kwaku 2021. Qala kwami ukubonana. Yes. Okay. Uqala kwami ukubonana then sathi siyaxoxa. Yabona? Ehlangana kwethu and ngangibona ukuthi hayi nami lo muntu engikhuluma naye ngalesi sikhathi ungaphakathi kimi enhlizweni. Okay. Ngaleso sikhathi mhlambe ngo2021 wawungena umuntu kade uqala ukubona noma mhlambe wayekhona kwakho mhlambe akuhlangani unasiyahlukana. Akwe ngithi nje ngangenayo umuntu. Okay. Angenayo. Sho. Bawunayo umuntu kade uhlangana nophuthi? Lutho nje kwavele kwaqondana sithanda sami nje awushuthi nje uNkulunkulu wayehlelile kwavele nje kwahlangana kwasho ukuthi nami vele ngi-available nayo available sayenza le. Yini le othi uyithanda kakhulu ngaye? Ehlukile nje kubanye abantu othi nje yabo le ngisho ukuthi ungone kanjani enhlizweni yami ngiyomxolelela ukuthi uyilento kumina iyonto engithanda ngaye le. Support ne-communication. Oh, okay. Best. Okay. Yabona ke ngalapho. Ngiyabheda ngayo. Okay. So kusukela ku2021 kuya ku2026 bese nibusisekile ngomntwana noma mhlambe hayi bengaqondana isidalo nje. Mabuze umntwana. Ayingeke. There's a bunny in Alvina. Oh, okay. Yes. Congrats. Thank you. Uyazi manje begina naleni? It doesn't matter uba uzowathenga. Yebo. Uyazi manje begina naleni manje njengamanje nje.
ngisho ngiyazi perfect kodwa Kodwa ngiyazi uzowathenga. uyangazi umuntu affordayo mina Okay. indoda emela into yayo. Oh, okay. Emva kokuthola ukuthi khona ilungu elisha lomndeni elizayo, bowunjani ukujabula? Umenzele inje umuntu wakho. Because akuwona umdlalo ukunikela ngesibeletho sakho, akuwona umdlalo uyojikela eBaward. Isemathuneni leBaward kuyafiwa lapha. Iphele esuke lapha, usungafisi lutho. So yena ngokuthi ukwazile ukuthi azivumele leso simo, avumele ukuthi okay, khona umuntu omusha ozayo, ngizokwazi ukumthwala lesi sikhathi lesi fanele umthwala ngaso, ngizophinde futhi ngizimithele nangokuthi ngimkhulise kahle. So ujabule wafika kuphi? Wasumenzelani? abana dadewethu ngizokubeka nje eka ngoqala yabona Yes. langoqala ekhaya ngizalwa namantombazana mama yabona Okay. umama wami kade esho ukuthi angenza imizamo ukuthi yabona and ngithe mangibuka since sihlangane noMashuku yabona ngathi mangibuka nami ngiqhathanisa izinto ngabona kuyena umuntu ongilethela umuntu emhlabeni yabona Oh, okay. so ngizothi nje like ngijabulile kakhulu yabona since ukuthi okunye nokunye kuza kanjani okunye nokunye kuza kanjani Uyokubona hamba ngesikhathi. hayi ngikubona So umntwana wakho oqala ngqa lozayo. yebo empilweni yami nokuqala Oh, okay. Akekho nosebangathekisa nje mhlambe wathola ukuthi hayi bengawena wami mhlambe bekudlalwa ngami noma bengiphiwa. Akaze kusoleke lutho. ayi angisebulutho Oh, okay. Okay. ngabe yamqambela Mangase mhlambe uthuke ngelinye ilanga ubona uMashuku enomunye umuntu ongamazi ongatshelwa ngalutho ngaye nakhona kusekutshontsheni uthandana nawe wena wazi uthandana nawe kodwa umbhaqo nomunye umuntu mhlambe ungamshiya o ungahlala naye ngokwazi ukuthi okay uma wengane yakho uyamthanda futhi yabona lapho ngumuntu esilisi ngiyahluthuka yabona kodwa ngikholelwa mina ukuthi kukho konke okwenza umuntu esifazane yabona izathu zisuke zidalwe wena kwesilisa yabona okay yabona le nto le ngoba ngeke azethi mhlambe uyajola eceleni yabona kodwa mina kukho konke kube ngenza kahle yabona ngiyabona understand le nto engisho yes ngiyakuzwa ya ngingacasuka kodwa futhi iblame enkulu kumele ngibeke esidini lami yabona ngoba umuntu esifazane agangiswa like ukuthi ngeke akhange umuntu esifazane ekubeni yonke into yenza perfect kanjalo yonke into ayifuna ayithola yabo kodwa uma usukhona la usuleka khona ngisoleke kodwa ungamsoli ibanga elide yabona okay yabo kumele uyiblame wena njengomuntu wesilisa understand ngiyakuzwa sure ngicela ukwazi la mase kuthiwa kuyenzeka uyathola ukuthi ubhuti sibungu unomuntu wakhe akunandaba noma umficile akunandaba noma ukujoyinile ekhambeni nesikhathi but uma umbambe nje indlela thizeni ukuthi hawo lo muntu une relationship enye ekubeni nami ngizakhona ungamshiya wema indlela ombuka ngayo ungamshiya noma ungathi hayi lungile uzoba nomuntu wakhe angene kwi relationship yabo mina ngiyamthanda kusalayo angiyindawo futhi Mina ngentombi yomZulu. Kuye kuthiwe kushiyana ukwenza. Oh, okay. So kuzwa ngokuthi ofikile noma engimficile. Wenza njani? Okay. Mina nengane yami. Baba wakhe. Hawo. Sikwalayo wakhona. avuphela Ayeza. So ngine surprise yenu. Ngiyacela nje ukuthi niphakameni nibhenga la ukuze ngizokwazi ukuyilanda mase siyaqhubeka ke siyaxoxa because ziningi nezinye ingxoxo kufanele sikhuluma kodwa kwamanje ngicela ukuthi ningimele nje nibhekele mase silanda surprise. I wonder ukuthi yini. Ithala. Ngiyacela sinisondezele ithala. Ziyakhala manje. Ngicela usondezele gift yethu ube ngala. Khona sokwazi ukuxoxa. Ngicela usimjikeni nihlale, ngicela ubhuti ahlale ngala, udadewethu ahlale ngale. Right? Awukho right. Hayi shengabe mama sengathi ngi-right. Ubonani? Hayi ngibona amaholo kodwa ngoba ngibona nofada lakhe mhlawumbe usazongena uzonginikeza into right ephathekayo because okwamanje angazi. Uthi sibo? yebo Usesongena manje yamazi? yebo ngiyamazi Ubani? Omazi kanjani? umama wengane kimi Angizwanga. Uthi sibo uthe kumina awunayo umntwana.
yonto ngitshele yona uthe wona umntwana uthe usisi uMashuku ukhulelwe umntwana wakho wokuqala. Ngiyaxolisa umphula kuze kufike vele. Uzoxolise? Yo. Angizwanga. Imi. Uthe ubani lona? Sokhuluma. Sizokhuluma konke ngizokwazisa. Hayibo. Kodwa sibonge ngiyacabanga ukuthi kufanele yilona thuba lelo ufanele uchaze ngalo lelo. Uzokwazi ukusheshisa mhlawumbe? Ngizokhuluma kodwa ngizocela ungiphushe. Okay, ngilalela. Angikutshela kona kodwa angimisela futhi ukuthi lento kuba ngathi kuba khona ingxabano khona yabona. Sengiyabona okay iphutha ngiyalibona iphutha lami kodwa okuningi uma lihlezi Imali. Hayi angisho iphutha yabona phutha ayike indlela besingenza ngayo mhlawumbe lento mhlawumbe Kodwa sibo uma ngane yakho ubhalile kwishow ethi umfunani umuntu wami ubonile ukuthi khonto bungasayenzi kahle umuntu wakho uyakwazi so ubonile ukuthi khona lento busy nayo wasebhala kuhlelo elithi umfunani umuntu wami ingakho ula so njengoba edinga incazelo nje ngiyacela umchazele azi ukuthi kwenzakalani ngoba wengane yakhe phela akwenzekile sekwenzekile ngithanda usungibambile ephutheni kubenzile yabona bengicabanga mhlawumbe isolution yale nto lena Uzokwazi ungichazele ukuthi untombazane lo ukuthi uba angisintombazane nginegama. Angikhulumi nawe ntombazane ngikhuluma nangu baba Nami bese ngisho ukuthi ngikhuluma nobaba Falaki. Angikhulumi nawe. Ngikhuluma nobaba Falaki. Lalela ke wema Falaki. Ngikhona la. Uzokwazi ukuqhubeka uchaza? Chaza. Ngqhubeka. Yep. Mfethu la mfethu yabo la lokho kubona njengamanje kuyikhona Izothiwa mfethu. Okay, ngifuna ukwazi ukuthi kuyikhona yini le khona. Ngifuna ukwazi ukuthi le khona iyona yipi into wena ungeke uzokwazi ukungichazela. Usisi lo mbona sewumuntu osephila nami njengamanje. Ntwani leyo. Kwaphela mina ngihlala nawe endlini. Every day uphuma kumina wena. Lona ke yena uqhamuka ngapi? Ngasiphi isikhathi? Waye wena ungayinuki wena amakhwapho. Ikuphi kumele ngikunuke? Kwaphela wena futhi abe ukhuluma nami ezingumfazi wakho. Uyanqala Ngineminyaka mina 11 years ngishade nawe uzongitshela le nto uzongitshela lo mfifilisi nganxala lentombazane le uzongitshela leyo nto manje Intombazane mfethu mhlawumbe wena lo mfifilisi bakhe obubonayo like mina angikuboni yabona. Angidalisi ke ngotamatisi ukuthi zibuze ukuthi wena lokho engikwenzile mina ngikwenziswe yini yamthola zibuze mina nawe bese right ngendlela right mina ngiyazi inkinga iqale kuwena inkinga waqala washintsha ilokhuzana waqala wafaka ipassword okwesibili waba nama shift waba nama overtime kodwa still imali ibuya njengoba injalo ayikho into eshintshayo kodwa hlezi wena uzoba nama overtime kodwa imali ingena njengoba injalo ayikho imali yama overtime waqala nje wena ushintsha awusarecord awusenzile ukuthi kade yini yini uzokwazi ukungichazela yini usuku lodwa kwamele mina ngezele udlamela lolu hlezi unalo unodlame unodlame into ongayazi yabona kwenzakalani uyashaya anqene endlini mesilele kanjena alala phenduka abhekele yazi kudongeni kuze kusemnyango ekseni usuku umenzeni ekseni ngithi ngifuna amanzi ogeza ukuthi ngiyaqoma ngifuna umsebenzi ngifuna ukulunga yabo uvele wasuka nje waqala walala wabheka le umenzeni wena angimazi bese ngitshela mina mhlawumbe sekhona lapha sizakala khona yabona umtshelile ukuthi wena noShuku uthe kumina nahlangana ngo2020 shoot sonke lesisikhathi ngizoxolisa lapho ngoba angikutshela ngiqinisa from the start yabona Okay. ngizoxolisa kodwa bengalula phela ukuthi ngikutshele yonke into yazi ngiunderstand kodwa kahle kahle mina lona angazi ngizothini yabona unganyuka lo moya futhi uzophila uzoba right yazo ubaba engazi uhlangane noShuku ngo2020 angivanga yes ithe 2020 mina ufuna ukungitshela ukuthi ubaba kaFalaki uyongilobola vele besivele sikhona lentombazane nodlalifu ulobola nini kanti 2021 ubaba ezozovela ekhaya 2021 shothi bese hlangeneke noShuku mina bengaloboli wena kahle kahle mina bengilobole ingane yami yes hawu kanjani bengaloboli wena mina kahle mina sishode ngomshado nje manje asazi ngoba noma mhlambe ayiwona manga ofike watshela intombazane yakho leyo ingakho usungazi ukuthi uzothini ngaphela njengamanje mina nawe sishode ngomshado ukuthi sishade mina sina sinomuze suwakhe endwedwe mina ngiyaziwa kini ngingoduso yami nami bazongazi mhlawumbe ungenzeka ukuthi yena akakwazi lokho umtshelile iqiniso ukuthi wena unengoduso wena thina ngokwesonto thina sishadile ngokwasesontweni sibhalile thina esontweni konke lokho ke wamtshela usixolele ngamasonto khuluma phela umusa ukuthula zonke lezi zinto yonke le part eyakho wena isikhathi sakho sokuthi udanse
konke lokho uyakwazi untombazane noma mhlambe lokho uyaqhamuka njengamanje uzokwazi ungithulela wena ngoba ngikhuluma nawe nami bese ngisho ukuthi uzophuma kumina nangu umuntu engikhuluma naye ngoba ngizophela awuzokhuluma ngathi ngizomyonza into engizomba wena ngizomyonza ngijwayeleke abangikhulumi nawe mina ngikhuluma nje nawe awuphuzele nje akhe namarasho hlisani uma hawu kodwa sibu ngicela umchazele lokho kade ngokwazi ungakushiyi kodwa lokho ukuthi kukhona umuntu ozayo esithweni sashuka hayi bo ngehlele umoya ngisayona angizwanga siyaperforma phela thina Mfethu sala wena hayibo libe lamasimu lapho hayibo Jehova ngizongilalela yazalelwa sisindoda senze sikuzele baba bafalakho uzokhuluma noma uzokwenza njani uzokhuluma noma uzokwenza njani ngilinde phela noma ngiwacishe la camera manje mina kuvele kumoshakala uzokwazi ukungichazela noma uzokwenza njani awufuna ngibekezele lokho okay ngiyacela usumlalele ubaba ngane yakhe achazele kodwa sibu ngicela umchazele ukuthi kwenzakalani la ungakhohle nalokuthi ukuthi khona ilungu elisho lomndeni elizayo ngizokuchazela nje into ozoyibona ngizwe yabo into ozoyibona futhi kuyiyona yakhumbula ukuthi mina nawe siqaleni nongaboni ngasolo mina nawe ngathi ngisuka ngihamba kangisayitolo uma ngaphosisi yabona ngahlangana nayo sisi yabo sakhuluma sabekana la sibekana khona kanti sathi ukuthi ngcono ukuthi manje ngiqhubeka ngiphile nayo yabona ngoba mhlambe yena kunento akayenzayo wena ongayenzi yabona hayi ukuthi like ngithi igama lethi angisakufuni like mhlawumbe ngibeka phezulu njengoba umntanami ngezwe kodwa ke nawe phezulu kwaloko konke awuyinuke wena amakhwapha akho ukuthi why ngenze kanje ekubeni ukhona understand uyadecide ke noma uyaqhubeka nami noma uyangiyeka ngiqhubeka nami la sengikhona yabona ngokwempilo yabona uyachaza kodwa angikuzwa akuzomela u-understand yazi uyachaza kodwa angikuzwa ukuthi uthini wesiphethe uthi ngithini angikuzwa ukuthi uthini muze wena ufuna ukungitshela ukuthi sonke lesi sikhathi ngoba wena ungitshela ukuthi from 2020 nale ntombazane le ufuna ungitshela ukuthi sonke lesi sikhathi silabe singaboni ngasolile wena uzuyahamba uye ekhaya mina nawe asiboni ngasolile uthini kahle hle kumina ekugcineni sekuze kuba khona kunelungu elisha lomndeni elizofika angikwazi mina lokho ngakhohle ukuthi mina ngazi ukuthi wena usebenza ama overtime wena uwenza yonke lento wena umsebenzi nje mina ngazi ukuthi umsebenzi nje mina bengazi ukuthi kunohlelo olusha mina mase kuthiwa beazike insolo engibe nazo bengizoze ngikuthole nini konke lokho mina mase kuthiwa ngikabe ngize ngisukumele lento ngoba phela ngiyabona ukuthi cha akusahambi kahle ekhaya lonke yonke lento bengizoyazi mina zamanzi ke lizoba strong ubuzomtshela nini futhi sibu bengangize ngitshela ubezobona ngezinto sezenzeka bezobona sebona ingane ayifihleke uyakwazi nawe lokho yabo bezomlele naqala ukubona ukuthi okay sengithola ingane ngaphandle yabo okusho ukuthi lokho kukhomba ukuthi ini khona umuntu vele sengiphila naye yabo okay futhi sibu man uthe umbuzile uma ingane zakho ukuthi uyakhumbula yena ukuthi niqale nini ungaboni ngasolini right yes and when uthe kumina uhlangane noShuku ngo2020 yes yena ungitshela ukuthi wena ulobole uvele kubo ngo2021 ngicela ungicacisele lapho because maths is not mathing ingane yami ekulo umuntu esifazana ophambi kwakho umbona njengamanje ingane yomfana yabona okay ingane yomfana uhlezi uyazi na ukuthi vele izokuthanda ukuthi ibe kubi yabona mina kahle yebo ngiyavuma ngayikhipha inkomo zayikhaya kubo yabo kahle mina ngangifuna ukuthi ingane yami ibe sekhaketi ngokusemthethweni ngezwe shothi wawungaloboli ngoba nakho umthanda no la sengiloboliswa yini wawenzela umntwana waya komlobola noma ngesikhathi uma bakhongi wathi bafike bathini lapha bayolobola ingane noma bayolobola yena kwangelula phela ngithi kwangelula ngibe ukuthi ile yangelula ngoba bakhongi uyabatshela ngesikhathi ubathuma no phela besisaphila yabona besisaphila ndawonye yabona and kwangelula ukuthi ngithi mina kubakhongi abahambe beyongilobolela ingane kubeni mina noma wayo singashilo ukuthi nanisa ulave dafa nakya sekuzomela ucacise ke manje ngoba nami angeke ngize ngizala ingane ngeke izibe nababa ngidinga ubaba ngikhona nje mina naye ngeke uzumshiye and nami ngizalise uphinde umshiye kanjalo nami ngeke intombi bami isikhathi sami esingaka ngisimoshela kuwena mina wena ngakufica wena uhamba ngembadada namhlanje siwazi ugqoka olistangani wena ngafike ngakufica ugundi nqayi namhlanje siwazi ugqoka usuku siwazi ugunda imoho ngami
Ngakuthatha mina uyimfivilithi ngakuthatha ngakugeza ngakwasha. Namhlanje usuyibona ukuthi usungcono usukumele ukuthi hamba nabo ungishiye mina uyajabula bhuti. Awungamela inkulumo kanje. Into kanje awungamela. Uyajabula. Awucabanga mhlawumbe ngoba inhliziyo ibhlungu kwamanje. Ayekho right. Lobhlungu abuzwa njengamanje loba buhlungu kade benza kumina ngiqaleni. Usamthanda? Ayi, ngiright mina. Usafuna ukuba naye? Ngiright naye. Susi nami phela ngizoshiwa kanjalo. Hayi soke sibona. No, wena uzoshiwa kanjani mina? Makwazi ukushiya umuntu osuphile naye iminyaka emingaka umshiya ngoba nakho seqhamuka omunye. Umshiye laba usasasoba. Yazi ukuthi wena awuyenzi lezi zinto lezi abezenza yena ngize sifike egcineni ukuthi mhlambe Kanti yini le abayenza ngami mina ngisengicela ukwazi. Unjena lo muntu unjena. Okay, mephatheke kabuhlungu ufanele agiyasini yini ephatheke kabuhlungu. Fanele angakwazi ukuzi expressa ukuthi uzwa ubuhlungu, fanele ashaye izandla, adanse. Ukukhathala akuqalwa, yabona? Ukukhathala akuqalwa. Okay. Yabona? Ngeke ukhathale namhlanje, ukhathale kusasa. Ukuze kuyophela iviki wena uyakhathala wena. Ubekhathele kuphi ukukhathala? Abona manithandana khona lesi sikhathi vele sidinganena nobayithu, yabona? Bengasenaso leso sikhathi leso. Okay, uyachaza nje yena nje ungichazelile wathi wena bungasa record e-studio. Nawe ubusukhathele nawe? Uzothini umuntu like ngathi uyamhlumeza, yabo? Uyabona lento sefuna ukwenza ngoba wenzela wena. Ubungafuna usa record? No siswami abo nje ngoba ngikutshela naseqene ngichazele ngathi into edalwe ukuthi ngize ngibhalele wena ingoba ngifuna ungisize ngoba ubaba kwami la nginesiqiniseko ukuthi kunento ayenzayo. Ngimambe ku record. Ngimambe e-studio because ngiyamazi ubaba ukuthi uyasithanda e-studio. Uyathanda ukurecord. Akasafaki ngisho neyodwa. Iyona phela into edalwe ukuthi yini besidala ukuthi ungarecordi ngoba uyakwazi phela uma ngani zakho ukuthi uyathanda ukurecord, awusa recording ngani manje. Yini lo soyidelile? Kukhona la bese ngisiza lakho. Manje inkinga kumina ke lapha. Inkinga uyithola wena sezami nje. Kodwa kuze kufike lapho inkinga uyithola phi ke? Kuze kufike lapho. Usela wambamba nomlisa before? Ngaba ngiqamba mawo. Selokhu nathandana. Awukazi right? Uma ukuthi uyakwenza phela uyakwenza ngendlela yakhe kodwa ngeke ngiqamba makithi. Ucikwa ukuthi uyathetha. Unodlame. Okay, udlame alivele etsuke nje. Isuke kukhona isizathu esingemuva. Wena wenzeni ukuze kufinyelele kudlame? Uzongifaka ukukhulumela ngezwa. I'm sure awushelanga umuntu ohlanyanga ekhanda. If awushela umuntu ohlanyayo, ngoba ngiya understand. Manje awumshela ngehlanya. Awuyilungisi. Phakathi kwami naye wenza njani? And ngifuna ukwazi futhi ekugcineni wazi ukuthi isinqumo uzosithatha angisali phakathi. Mina nawe safunda. Ayisho usuyakhomba ke phela nawe ke manje ekhanyeni ikhona ke. Uyanqena mina ukuphuma kimi. Mina angiphumi ngakutshela ukuthi uyamlahla. Mina wena uyamlahla ngakutshela ukuthi thuna lamlikini. Uphuma nje uyamlahla. Ngeke ngikwazi ke kodwa kuba nendoda engisherishayo. Angazi ke. Kodwa sibuka ukuthi uyamlahla. Uzoyibona. Bengicabanga mina mhlawumbe ukuthi akenze olunye uhlelo lokuthi aphile. Luphi? Ingane ngizoqhubeka ngiyodla. Luphi uhlelo? Anginalo olunye uhlelo ngifuna wena. Anginawo umuntu osilise ngimbonayo ngifuna wena. Ake kodwa understand akasakufuni. Ngibuyela kuwena ngibuyisela umntombi bami khona ngizoqhubeka kahle. Ngibuyisela umntombi bami khona ngizoqhubeka kahle. Nama ngeke ngibe kodwa la ingane engenayo ubaba. Ngeke. Khululeka baba kaFalaki. Mina nawe njengoba sasho ukuthi ngisho sesiphansi ethuneni siyothandana namanje. Kodwa sibo ngicela ukuthi umthathe umuntu wakho uphume naye. Sesohla funa ufalakhe ke manje ayibo ngeke ayibo hayi mina hayibo mina ngeke uzuyenze ke kodwa ngeke kanjani manje wena uthi ngicela ungeka hamba naye hayibo usalani hayibo mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kugcine kuphi ngiyacela bandla umuntu wakho mawuthi uyamthanda ungamenzeli imlingo ungamqambela amanga umthanda nje ngendlela epure uma uzibona ukuthi uright ekutheleni ukuthi ungathanda umuntu kodwa uma ungekho ready hlala wedwa kanjalo ayekho umuntu ozokubulala ngiyacela ukukhohle ukuthi subscribe like share ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.